Izibongo zikaLaduma kaTetelegu wakwaZondi. UBhejobomvu, inyoni yakithi eyaqhamuka phakathi kwemizi emibili kweNgobamadolo neNsangumangele abeluhlaza lwakithi olunganyongwa inyamazana. Ngimbona imvula phakathi kwezwe ngathi yini kanti yinkosi abe ngujiba ungadliwa nyoni ziyawudla ziyawucakaza inyanga bathi ifile abaseNgobamadolo kanti yilapho iza kwethwasa phakathi kukaThayimholo nekhotho isakabuli lakithi abalithile ngasemakuleni bayethiye ngonoxhaka bathi balibambile lathi likwaThamiholo laphunyuka balizulela belithiya ngenevu bathi bazalubamba ngasempafanyana laphunyuka kube nguphunyuka bemphethe ezandleni abensimu zidla amazansi zayishisa amandla abekhwani lakithi abalisika liyahluma ubheja ngabe inhlambi yabulala kube yabulala abamthuka ngayo abezizwe ubheja kagwinywa angahlala emqaleni ubheja umanda sithebeni njengenyama yona inyama ungayibeka esithebeni ubusuthi ungayiqeda kanti angeze ayiqeda umuntu umuntu owayeye ubheja umeya nje akeze emsangumangele ezomthatha ubheja kafukulwa umbono omncane nje ungeze wamfukula usinda amadoda uve emvana olumabala azibhadu ungathi abekiwe ubheja ngamfanisa nengwe nengonyama yona ihlabani yodwana.